ngathi nilahlile. Sawona mhlawumbe nje unobaba ongangapha. hayi cha ndoda, hayi ngiyagculisana. Mhlawumbe ngisho kabi kodwa mhlawumbe ngisayisa abantu umahlalela njengawo. I-contract idubandela company ukuthi besebenze. Oh, awusho manje kulo msebenzi uhola mali. Uzohola u16,000 kodwa uma ufika eqala kunabo bonke uzohola u20,000. Mali engaka? Ayakholwa-ke lapho yazimvela ubhala amagama ami lapho woza kutshela. Yebo hayi usungakasho baba, usungakasho. Okay, lokuqala bambelela siyajika. Elesibili ingane ziyamthanda. Isibongo kwami Kezi. Hayi cela ukubuza. Ya buza. Kanti uthatha amagama unawo nje amanye mhlawumbe amagama nje amanye esikhathi samanje ngoba ingenawo hayi esikhathi sakudala. Hayi anginawo ngamanye amagama. Emva kwalokho kwenzala. Hayi phela emva kwalokho uzonginika imali yakho yonke esebhenki, mina ngizoyithatha-ke bese mase ngikubuyisela izobe isibanqekile isiningi kakhulu. Oh, kunemali engango-10,000 lapha ebhenki ebengithi ngiyibekela ingane yami esenyuvesi. Oh hayi irathi yonke leyo mali leyo ungaletha nje yonke leyo mali nefoni yakho ngizohamba nayo, wena uzotshela kusesekuseni ngoba ngifuna ukuyifakela la nje kahle kuma-akhawunti akho. Sawona. Mina baba ngisebenza ka Dubandlela company. Nawe futhi usebenza kule company futhi. Hayi baba sisiza abantu baba, umuntu ongumahlalela ohlala ekhaya asinikeze imali esebhenki kuyena simbuyisele isigcwele after that bese yaqasha ashole imali engawu26,000. Musungijwayela baba. Yes. Phela Baba siyacela baba siyacela subscribe bafethu. Ushaya subscribe manje bafethu. Balinde ushaya subscribe bafethu. Simbhekile. Ushaya kuleke. Like bafethu. Na isithupha lesimala. So wenzile. Hayi ugrand bafethu. More content coming soon. Kunefilm eze bafethu. Little out bafethu cameraman. Daril. Yabuka.